Sanibonani bafowethu. Lokubingelayo phambi kwenu uMashephisi wakwaZulu odabuka phansi lempangeni. Selokhu ngangena othandweni kwaqala inkathazo umshikashika kwavuka amazondo kwaqala nomuntu wami. Bathi abantu uyashona utholela mina ngizwa kuthiwa uyashona ngitholela wena. Bathi abantu uyashona utholela mina ngizwa kuthiwa ngiyashona ngitholela wena. Bathi abantu uyashona utholela mina ngizwa kuthiwa ngiyashona ngitholela wena. Selokhu ngangena othandweni kwaqala inkathazo umshikashika kwavuka amazondo kwavuka nomuntu wami. Sengincamela inhliziyo yakho ishaya kancane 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 isithi ngizobulala inhliziyo yami. Ngiyavuma ngiyamthanda wehlule ngimncenga inhliziyo yami noma ungavuma ungaphika ngisamthanda. Ngiyavuma ngiyamthanda wehlule ngimncenga inhliziyo yami noma ungavuma ungaphika ngisamthanda. Indaba yakhe esigodini sakwaNdlakazana eMadwaleni. Bafowethu ngilapha phambi kwenu namhlanje ngiyathemba abantu abaningi abaqali ukungibona. Bayangazi kuyimfihlo yothando ingoma engaqhamuka ngayo ngoba manje sengibuye lapha ngizoshaya nansi i-EP enengoma eziwu-4. Alibona ipoli lingaki impilo yakhona inzima nathi sithwele kanzima umsebenzi awukho egoli nathi sithwele kanzima Alibona ipoli lingaki impilo yakhona inzima bakwethu. Umsebenzi awukho egoli nathi sithwele kanzima. Alibona igoli lingaki impilo yakhona inzima nathi sithwele kanzima. Bafowethu ngiyacela uxhaso lenu kuzoba intokozo kumina ngoba ngumculi nje osafika njengamanje la emculweni kaMaskandi. Ngiyangicela-ke bafowethu ukuthi-ke ningisaphothe. I-EP yami izophuma kungekudala. Ngiyabonga bafowethu uxhaso lwenu kuzoba intokozo kumina. Ngasuka lena emakhaya eNkandla. Ngiyawuzama umsebenzi mina lapha eGoli. Ayigoli lona livumi. Ngibone mina ngabacula sebe.